Yey, uyabona yini ukuthi umgodi uyawudla manje umzila? Uyawuthatha manje umzila kaManqele umgodi. Nali izwe liphenduka. Naku sibona induna kaManqele zigijimela manje zizenza amavidiyo ngengoma kaMgodi. Zingagcini lapho. Mina iqisho enginazi inqwaba lapha abantu bakaMgodi abakaManqele abancoma umculo kaMgodi noManqele ade ngibona ividiyo nabo lapha ecedeza noPapa G abangifonelayo bencoma ingoma kaMgodi. Lona engaphaphami kuyosa esele notekisi kuphela noshilisi bahamba balandeli ngoba manje uyayibona ukuthi lezi ingane lezi ayizenzi kubuhlungu abuhlayela indlala bafowethu nomfazi eganile uyayiphuma ayishiya indoda inxa indlala labo landela bangaka babesene indlala ngokuzolo kuzumaskandi la kuManqele abandela bangaka babengasanga lemdansa sayenza yena washintsha umaskandi wenza ngoba ihouse nalamantombazana acula nawo. Uma singaphosisi uManqele una 2 years egcina ukhipha album yangampela egcina ukhipha into yehawu ingoma amantombazana ingoma yeyinsizwa uthe suku uManqele bakhohliseka wazongena emdanseni wazoba umshunqisi lapha kumaskandi manje uManqele mangayibhekile lento le izomlimaza labalandeli bazohamba bonke ebadonsa umgodi ngoba manje umgodi usenze into kuyona abantu abayifunayo abenze bona naye umgodi noManqele bathanda futhi bama kangaka basimela South Africa bavusa into yomgqumeni nomtshengiseni umaskandi hayi amakwaito uManqele akayijulele lento akayijulele akayeke ukutetema nje uma engalokho etetema edlala lapha elabo khipha ingoma yangampela abuyele ehawini acula umaskandi uyophapha meseno noshilisi esele notekisi umaskandi lo akekho umuntu onabalandeli akazababumbe laba bantu laba bazomjikela akabuyele kumaskandi lo ekusichaphaza ngokuthatha izingane azonza umculo kaMaskandi udance